KwabaseThesalonika besibili isahluko sesithathu. Elokugcina bazalwane, sikhulekeleni ukuba izwi leNkosi likhawuleze lidunyiswe, njengalokhu kunjalo nakini, nokuba sikhululwe kubantu abadukileyo nababi, ngokuba ukukholwa akusikho okwabo bonke. Kepha iNkosi ithembekile eyakuniqinisa inilondoloze komubi. Siyethemba eNkosini ngani ukuthi lokhu esiniyala ngakho niyakwenza nokuthi nizakukwenza. Kepha iNkosi mayiqondise izinhliziyo zenu othandweni lukaNkulunkulu nasekubekezeleni kukaKristu. Kodwa siyaniyala, bazalwane, egameni leNkosi uJesu Kristu, ukuba nizahlukanise nabazalwane bonke abahamba ngokungafanele, bengahambi ngomyalo eniwamukele kithina. Ngokuba nani niyazi ngokwenu ukuthi kufanele ukuba nisilingise kanjani, ngokuba asihambanga ngokungafanele phakathi kwenu. Asidlanga sinkwa samuntu ngesihle, kodwa sadla ngokukhandleka nangokukhathazeka, sisebenza ubusuku nemini ukuba singasindi muntu kini. Kungengokuba singenalo ilungelo, kodwa ukuze sizinikele sibe isibonelo kini sokuba nisilingise. Ngokuba nalapho sisekini saniyala ngalokhu ukuthi uma umuntu engathanda ukusebenza makangadli, ngokuba sizwa ukuthi abanye phakathi kwenu bahamba ngokungafanele, bengasebenzi lutho, kepha benza okuyize nje. Abanjalo siyabayala sibaluleke eNkosini uJesu Kristu ukuba basebenze ngokuthula, badle esabo isinkwa. Kepha nina bazalwane, ningadinwa ngokwenza okuhle. Uma ekhona ongalaleli izwi lethu kule ncwadi, mphawuleni lowo, ningahlanganyeli naye kuze abe namahloni. Kepha ningamphathisi okwesitha, kodwa mlulekeni njengomzalwane. Kepha iNkosi yokuthula uqobo mayiniphe ukuthula ngezikhathi zonke nangezindlela zonke. iNkosi mayibe nani nonke. Ngiyakhonza ngesandla sami mina Phawulu, okuluphawu ezincwadini zonke, ngiloba kanjalo. Umusa weNkosi yethu uJesu Kristu mawube nani nonke.